Isifo sofuba ngathi isifo esithathelanayo esingena ngomgudu womoya ngokusingathi ngalenkathi omunye ethimula mhlambe enaso kuye kube nama droplets ongeke uwabona ngamehlo akho sometimes afloathayo emoyeni ongenze ungahogele mawahogela nawe bese usithola kanjalo isikhathi esiningi sivamise ukusithola uthola ukuthi singena esifubeni kakhulu sihlala esifubeni hayi ukuthi sihlala esifubeni kodwa but isikhathi esiningi sivamise ukuphatha isifuba siyatholakala nakwezinye indawo ungasithola emalungeni omzimba phecelezi ama joints ungasithola even kubantu besilisa esithweni sangasese la emabholeni ungasithola futhi nakhona ungasithola emgogodleni ku meningitis ungasithola ukube i meningitis kodwa cause nayo ikhona i-TB so nasemathameni even nethambo itself liyaba nayo i-TB kodwa so kodwa kakhulukazi thina la eSouth Africa sihlasela kakhulu emaphaphini nakhona ke usona njengoba ukuhlwa kwazo ngeke ngithi mina ke sonke sina i-TB awuzwa ke Mawake wakayigibela nje itaxi eSouth Africa siyazi hle sigibela ama taxi amabhasi kuukuthi ilindele lo langa la ukuthi mhla kwehla khona amasosha akho livese inkinga ke bese kubesebetheni ukuthi wena uphethe yipi TB mhlawumbe amadolo mina nje ngiyalizwa idolo liya TB lapha liyakwehla manje kube yileyo inkinga nangale amadolo ukuthi mhlambe wathola iTB resistant mhlambe wahogela but kwamanje akazivezi ngoba amasosha omzimba akho ase right usaphila right uya gym exercise u healthy kuyakube kanjalo